Welcome to Dr. Mzizi TV. Dr. Mzizi TV, if you go to your channel, if it is your first time seeing this channel, please do push the subscribe button. Mafushu pushani lel button ibovu ngobuningi benu ukuze njalo udokotela masethe ufuna ukuyikhipha ivideo nibone nje ngithi ibovu sikhuphuka sikuyasho ukuthi ake sesiyakhala njengamanje ke namhlanje futhi ngisesigodlweni sadokotela Mzizi. Ngiyazeke le ndoda niyijwayele enkundleni zokuxhumana aniqale ukuyibona ake ngiyidedele inibingelele kanye nabalandeli bakhe. Sawubona Dr. Mzizi. Siyaphila khehla kunjani ke? Siyaphila mkhulu. Sebaboneka abantu bayakhuluma lana kwi-page lakho elisha abalithokozela abantu mkhulu. Sicela nje ubengelela abalandeli bakho. Siyabingelela kubabukeli beDr. Mzizi TV emakhaya. Yebo khehla. Yes mkhulu. Namhlanje ke mkhulu bengisafisa ukukhuluma ngomsebenzi. Asithi nje ngiyasebenza kunabantu abangihluphayo emsebenzini mkhulu ngoba phela lokho sekufana nokuthi ngiphuce isinkwa. Yebo khehla. La kwaMzizi wamkhulu udume kakhulu ngokugaya. Senze njani uma ukuthi ngineyinkinga, nginecala emsebenzini bafuna ukungixosha noma sebangixosha ngifuna ukubuyela emsebenzini. Ngenze njani mkhulu entweni ekanjalo umkhulu wenze njani? Yebo khehla lami, makuthiwa khehla lami bayahlukumeza emsebenzini. Mhlambe kunendiyeli kuhlukumezayo la usebenzela khona nalo noma umlungu. Into enjalo khehla le. Sinayo induku khehla lami yokulwa naye lo muntu okuhlukumezayo emsebenzini. Le nduku le uyinyakazisa ekseni mohambo emsebenzini le nduku. Uyigovuze ngombese le nduku iyamanzi amnyama nzima kodwa umemeza yena lo muntu ukhuluma nawe ishaye ngombese ngaloku ucitshile noma ngomkhonto uthi hayi sengiyahamba ke bafana bomoya hambani nami ke manje nihambe phambili nina baxabanisi nolwa nobani uyangihlukumeza lapha emsebenzini ngifuna enza amaphutha usuku lonke namhlanje asayina ama warning bese uyayikha lento ngesandla sokuqala ushiya umbese phakathi ukhe ngesandla sokuqala ufaka ithama emlomeni ufaka uphinde ukhulume lokukhuluma futhi bese uthatha lo mkhonto lo uyikhafula lento ilandelisa ngawo. Sizwa ngawe khehla ukuthi kwenzekeni emsebenzini ungayikhafuleli endlini uyikhafulele eminyango. Mawufika khehla lapha bakuthiwa nisebenza ngemshini ugxotshwa imshini lapha axotshiwe yonke into manje nisebenze eoffice uzokwenza amaphutha ongakazi wabona. Azabizwa sayini warning. Manje mkhulu ake ngithi ke lo muntu usephumelele wangikhipha emsebenzini. Senza kanjani uma ngifuna ukubuyela emsebenzini ngoba lo muntu wengihlukumeza wangikhipha senza kanjani yenzeka khehla fake kube nenduku esizoshaya ngayo yena lokuxoshisile simxoshisa. Yes. Seyivulekile ke indlela ukuthi ubuyele. Usuyabuyela ke emsebenzini. Kwesinye isikhathi uthi bosahamba icala yena usexoshisile sohlela ekhaya. Sesiyamshaya uyaxosha soyabuyela sekulula kasekho umuntu ozokwazi ukongamela le icala lela kucindezele ngoba nawo sekhale ngaphandle. Yiso lesigangi khehla lami lesi. Kungenzeka mhlambe mkhulu ukuthi hayi ukuthi mhlambe ngaxoshwa ngahamba kahle nje waphela umsebenzi kodwa ke mawusubuye labasangibizi kungenzeka ukuthi umkhulu uyakwazi ukuthi ngibizwe yonke indawo kumagumba nje kufunwe mina ngapha nangapha kuyenzeka yini? Kuyenzeka khehla lami kwenziwa ngawo umuthi ke sikulwa ngawo umuthi lokho umuntu apply mhlawumbe ufaka ama CV noma apply ngazo le mafoni lawa online. Memezele indawo lezi kusuke sekufuneka le nduku ke nezipoke ezimoya ozothi ukhuluma la uyibingelela lento esifuthweni la uthi ngiyanibingelela amakhosi amakhulu bafana bomoya njengamanje ngiyanithuma endaweni ethize ngifakile khona uzibale le nkampani hambani nokukhuluma nabo bangifonele nombolweni yami 888 nangempela bayakufonela bakubize interview ufike uwini so sekufuneka le nduku ke ezipoke lapho le zimoya. And I hope leyo nduku khehla lami enzima kakhulu leyo nduku sithi masigaya leyo nduku sigaye siqede sithathe sisethuneni lomlungu so igqiba khona senzela ukuthi ibe nesiqhwaga sokuthi ingavinjwa ndawo umlungu kancane evinjwe endaweni akavinjwe umlungu nento ayishoyo iyalalelwa
Yiyo ingakho le nduku masigasi emathuneni amabhono sifike siyimbele khona siyigqibe khona ihlale khona insuku eziyisikhombisa mase siyoyilanda. Yiyo-ke khehla lami le nduku ofutha ngayo ugquma ngayo umemeze kuyona le nduku zokulwa izinto ezinjalo zomsebenzi. Yes mkhulu, njengoba ukhuluma ngomsebenzi mkhulu, kunabafowethu abashayela ama-truck, amatekisi, abashayela ama-Uber. Kukhona yini into okuthiwa ukuqina kwemoto? Mina ngazi ukuqina komuntu. Mhlambe ngempela kukhona yini into okuthiwa ukuqinisa imoto ukuthi ngabe ngingatshontshwa ingadubuleki? Asazi mkhulu, kusho ukuthini lokho? Yebo khehla lami, ikhona khehla lami leyo nto yokuqinisa imoto ukuthi ingantshontshwa. Mangena abantu asike sithi ugibelisa abantu Yes. njengama-Uber bafuna ukuhijacker. Ngeke bakwenzela ukuthi khehla iyozifike la iya khona. Ubabona bebitoza bebhekana ukuthi hayi qala wena uzofika ubashiye la baya khona. Baboshwe ilento ifungelwe lento khehla lami iphila la. Uyitshelile lento ukuthi mabutha amakhulu. Ngithi njengamanje bophani zonke izitha zami engizaziyo nengazazi nibophe nalabantu engisebenza ngabo la abagibela le moto. Mebeze ngobubi la nibabophe inhliziyo bangakwazi ukwenza lutho. Sifaka izilwane eziziqhwaga la nempande engeke sazisho la ezahlukahlukene. Nigcina ngokungena la nenzi lutho khehla. Yabona indlela ebabitoza ngayo ukuthi khona into ade befuna ukuyenza nenhlanga nencweba lesuka ikweni iyasho ukuthi hayi khona ade befuna ukwenza lamadoda. Kodwa agcine engaphumelelanga Mkhulu, ukuthi akwenze lokho. ake ngithi ke ngifuna le truck leli engilishayelayo mina kube yilami nje, kungafiki omunye umuntu azongena kwesami isikhundla. Ngabe mkhulu uyakwazi ukungisiza entweni enjalo? Ake ngibuze nje ukuthi mkhulu, isikhundla uyakwazi ukuzivikela ukuthi ngihlale la emsebenzini noma ngihlale lapho ema-truckini kungakhona umuntu ozongibangisa? Khehla lami ikhona leyo nto uyifuna ukuthi uyifake khona etragini. Iyibutho niyamabutho uyifungele usho ukuthi mabutho amakhulu. Ngithi njengamanje ngifuna le truck lento uyifele ngamathe akho ngamathe amancane uyigoqoze ngawo lamathe uthi ngifuna le truck lishayelwe yimina kuphela. Angabukhona omunye umuntu ozolishayela. Akekho umuntu obuya shayele leyo moto. Mekwazile ukuphuma ngayo edepo ngeke ibuye yomfaka ehlathini. Ubanjwa ubuthongo wakhathala ingalo lesi. Azinwaye ikhanda abinto zonke khehla. Lento siyifaka izigange zodwa zamakhubalo sifaka onkungwini, safaka omathithibala, safaka lesilwane lesihlezi silela ubusuku nemini ngeke size sisho ukuthi intoni. Loso silwane hlala ubone sesilele. Sifaka naso ke loso silwane khehla. Ngeke uyidrive ekhohlwa. Ungaphuma ngayo nje uzwa sekureport kuthiwa ha uyifake ehlathini. Uyifaka ubhekile futhi amehlo ebhekile. Into enjalo khehla. Asithi mkhulu, ngoba ngike ngakubona mkhulu nabantu abadlala ku-TV engeke ngibasho igama. Ngabe kuyenzeka mkhulu ukuthi ngingene ku-TV unginike into ukuthi ngihlezi ngibizwa ngingaphumi ngihlobo nje? Yebo khehla lami kuyenzeka lokho. Lokho ke futhi wazi amagama laba abakuphethe abaphathi bakho. Yes. Ikona ke khehla lami okwenza njalo lokho ukuthi gcine senza ubuqilo obunjalo ukuthi lento le uthole nezithombe zabo futhi labaphathi bakho la. Sambe lezithombe soyifungela namanye amakhubalo nezithombe zakho zibhekane kanje sifake ebhodleleni lemawonesi sifake lempande bahlezi becamanga wena. Bakufonele khehla bathi hayi sondela ndoda kusetshenzwe. Into enjalo khehla lami. Ngiyakuzwa mkhulu. Mkhulu, kunogogo la mkhulu, ugogo Mbali. Yebo. Angazi noma wase-Witbank yini mkhulu. Wase-Witbank eMpumalanga. Abantu baseMpumalanga bayakhala kakhulu khehla. Bayafika nabo kakhulu la. Ngisacela ungichazela ngayo lokho mkhulu kancane nje mkhulu. Yebo khehla lami. Lo gogo lo useMpumalanga eWitbank. Yebo. Abangapha eWitbank eMpumalanga bebefuna mina bazathinta yena lo gogo. Yes. Nginokufikela kakhe le Witbank. Khona nomunye umuzi wakhe kwenye indawo lapha eWitbank engeke ngifikele kuona. Yebo. Ngisebenzele kuona bona bebefuna mina bazoxhumana naye ngale. Naye. Ugogo Mbali. Yeah. Kunjalo khehla la.
Hayi mkhulu siyabonga mkhulu. Bafowethu ngiyazi ngisafuna ukubuza ngalamadoda lawa ngoba ngiyazi nayithanda lezi zinto zokuphakama. Basazohlupa nje mkhulu kwi comment section basibuze ukuthi okay senze njani ke manje igubhu zikhona senze njani. Kodwa mkhulu siyabonga. Sizocela mkhulu sibuye sikubone mkhulu. Asike sizwe abantu bathini but before siyivale mkhulu. Ngisacela ukuthi ngiphendule abantu kwi comment section mkhulu. Akade benembuzo. Yebo khehla. Lana ke we are talking to Sims the volume. Mkhulu uthi cela uchaze ngokutrade kweforex. Ngabe ungamsiza yini kwenziwa njani? Sims the volume. Uthi ucela umchazele ngoforex mkhulu. Yebo khehla lami. Lokho khehla lami yabo sesibuyela kule nkulumo esike sakhuluma ngayo futhi. Lokho kufuna isadawana khehla. Kufuna nezinyoni ezijulile. Njengale nyoni ekuthiwa injule, le nyoni ekuthiwa injule edla ofish emanzini. Le mayishona phansi ivuke nawo ufish ubuka uhamba emanzini. Sifaka umlomo wayo khehla kulento. Sifaka nayo le nyoni. Sifake nezinye izilwane ezinobuqidi ezihamba ebusuku. Njenga nesikhova khehla, isikhova silala ebusuku. Labantu abatradeayo bayenza lento ebusuku. Kakhulu sithi silele babhizi bona benza imali. Nesikhova siyangena lapho khehla. Ngoba asilali isikhova khehla ebusuku. Senzela lento ukuthi connect lento. Sifake nalamakhubalo ke lawa ke ngeke sawabiza lemoyeni. Sifake nale nyoni le. Yebo le nyoni edla amachwane enkukhu. Le kuthiwa ukhozi. Naye iyangena khehla. Sifuna ekseni makusa silala isikhova kuvuke lokhozi kwena. Lento igcabile kwena egazini unanencweba yayo. Lezilwane ezitholakala kanzima khehla futhi uxhumane nabantu basemakhaya abazingelayo. Bafike nawo lento iphelele uyibone ukuthi yona ekhehla lami into ehlukumeza kakhulu le gayini. Ungangokuthi ke kufika omunye umuntu ezoyifuna lesithi hey sasiphelele khehla. Sisa odile insizweni ezizingelayo. Mayefona umuntu ethi hey mkhulu sengiyishayisile lento. Mhlawumbe odrive imoto athi sengiyishayile lento. Kade siyozingela. Ngike endaweni ethize kuyapho ukuthi isidrive siye khona. So ilanda lento ngoba manje umuntu uthothi sewugayiwe soshoda ukuthi ufakwe lento ifakwe novuka namaphakami iphakanyiswa. Into enjalo khehla. Siyabonga ke mkhulu. Sims the volume siyathemba ukuthi umzwile umkhulu. Soccer transfer updates. Ngubonile umbuzo wakho mkhulu uthi uyabuza isithwalo noma isiphakamiso isipoki sakho. Khehla lami isipoki isiphakamiso ngoba siyakwazi ukusikhipha kuwena. Isithwalo khehla lami ukuthi sihambe nawe siyethuneni lakini. Siyovusa umuntu wakini simvusele kuwena. Simgeze simhlambulule usebenze ngaye. Lokho kusuke isithwalo ngeke uzukwazi ukumkhipha. Bese semfakile kuwena. Into ethi ayibe njalo khehla nakhona uvusa umuntu wahambe umalayisha ngenamali. Futhi ubheka umuntu wahambe nonile kine erish. Kuvuswe yena wekwazi nizwana futhi naye umuntu wahambe emhlabeni ningazwana. Siyakwazi ukuthi sikuvuselene usebenze ngaye. Lo muntu wahamba naye erish enayo imali eyazi imali. Ngeke uzusukela umuntu wahambe umalayisha ngenamali exayekile uthi hayi ngizovusa ubani ngisebenze ngaye bahamba naye exayekile nosisi. Kufuneka umuntu okhehla wahamba emkahle ephumelele. Uzothi momvusa uthi hayi ndoda sisebenze uzosho ukuthi udlani. Asho ukuthi hayi mina ngidla ukuthi leyo nto ihlezi ikhona la uphahla khona. Manje mkhuluma ukuthi akekho umuntu owayecebile ekhaya kwenziwa njani? Ila kuphoqa khona yakhe ukuthi uthathe lesipoki. Upiano ke lapho. Makuthi akekho umuntu owayecebile kini. Kwa noma umngani wakho siyakwazi futhi ukuvusela yena umuntu ojwayeleni naye kakhulu enanizwana uma wahamba naye erish. Kuba nanizwana niyabangani siyakwazi ukumvusa simhlambulule. Simlumbanise nawe ke simshadise nawe. Into enjalo khehla lami. Okay. Soccer transfer updates ngiyathemba ukuthi uzwile nakho umkhulu usekuphendulile. Umbuzo wokugcina ke uphuma kuXolani nokuzana. Xolani nokuzana. Uthi mkhulu awuvine ngokusheshsha mawugcabe ngamafutha esadawana. Thokoza khehla. Yabona ukuthi sibuyela futhi khona lokade sesikhulume ngayo. Isadawana khehla njoba kunalobuhlalo obumhlophe lo. Suke sisicolela kona ukuthi singezi ngempi kwena. Singabi nezinkinga njoba khona ubuhlalo esifakayo phakathi woma ungathatha leya bhodlela elincane enobuhlalo phakathi nezinye izinto engeke sazisho. Yizona ke ezilwa leyo mpo ukuthi singafiki sivala inzalo kwena. Singafiki futhi sisheshe sikubulale. Kunjalo khehla la. Ngabe mkhulu isithwalo?
Akusona khehla lami isithwalo lesi. So wanika Ukuphakamisa nje lento. Ngoba lento inikwa wena i-direction. Uma ufuna idosa amantombazane, wena ofaka lamakhubalo lawo ane-direction yamantombazane. Uma ufuna idosa imali kakhulu, wena ofaka lamakhubalo ane-direction yemali, mase ushisa kusha imali u200 ube insizwa ufake la. Lento inika i-direction ukuthi ayidosa imali la. Imali oyifunayo uyicabe ube nanebhodlela elizoxhumana nenhlanga kuwena nalencwebo oyifaka okhalweni. Yes. Kunjalo khehla. Siyabuzwa mkhulu bafowethu, ngiyathemba ukuthi niyagculiseka. If kuukuthi kunembuzo enifuna ukuyibuza, please do comment below in the comment section ukuze siniphendule. Asizokuphendula ke wonke umuntu, sizokhetha nje abantu mhlambe abathathu nisixolele ngoba baningi abantu ababuzayo. Ngiyacela ke bafethu ni subscribe ngobuningi benu. Ngiyawabona ama views niyasibuka, siyabonga kakhulu. Ngiyacela bafethu niqhubeke nisi support. Ama products sizokhuluma ngawo ayeza. Dokotela bengisacela ubanike inamba yakho ngoba ngathi baningi abakufunayo. Inombolo khehla lami yami ithi 073 073 58 58 35 348. 348. Ngicela ungiphindela wena mkhulu. Ithi 073 073 58 58 35 348. 348. Iyona ke leyo inamba kaDokotela bafethu. If kuukuthi niyamdinga ngicela nimthinte uDokotela Mzizi. Siyabonga ke bafethu for watching Dr. Mzizi TV. Till sibonane again. Niyazi ke bafethu isipoko esingeke sizisho igama leli. Ngiyabonga bafethu. Thank you for tuning in. Siyabonga Dr. Mzizi. Muhle umsebenzi wakho mkhulu, abantu bayawuncoma. Siyabonga Dokotela, thokoza. Thokoza khehla la. Sinyane le nyamboso tungayihlaba mfana tungayihlaba mfana sinyane le nyamboso tungayihlaba mfana hlaba mfana